Mhlawumbe ngizokhuluma ngodaba olubaluleke kakhulu oluthinta ukuthwala ngoba kuyenzeka uthwale wazi ukuthi uyathwala uphinde futhi uthwale ungazi ukuthi uyathwala. Mase ngiyaphinda futhi ngizocacisa le ndaba ethinta ingane ukuthi kahle kahle ingane kabani, uyabona? Ngoba phela sikhathele kahle ilezi inyanga zakudala nezinyanga ezakrema ezilimoshile izwe lezi inyoni ezakrema. Zinyanyisa kabi lezi inyoni ezakrema ngoba zilimoshile izwe linje ilezi inyoni ezakrema ezimosha imindeni yabantu ngokukhuluma into engekho. Ngoba umuntu mayesuka eya enyangeni noma eya kumprofiti usuke efuna ukuyothola ukuthi impilo yakhe ibhajwephi. Mayisifika inyanga noma umprofiti eqamba amanga even worse aqhathayo, awulimazi lo muntu omtshelayo kepha umosha the entire family. Ngizothinta lezo zinto because abanye abantu kugcina kungasasebenzeki, abanye abantu kugcine kuvuka izitha uhlomekiswe inyoni nje engazi kwafokholo kwayiyona exakekele ivele yakuhlomekisa yazokutshela ukuthi iyazokutshela ukuthi nje funa uhambe uyoshintsha isibongo ngoba njengoba ngingacacwanga usabiza komalume kwalabo malume ekuthubiza bona awubazi nokuthi bashonaphi, awubazi bashonaphi kwalabo malume labo. Ohamba ufuna kuze kwenzeke isono uze uthathe isibongo fanana uthi ngoba naba kaNgobeni kanti nami uma wakangobeni salani seningenzela wenzelwa zinyoni ezingakwazi nokuthi ubani ezingenandaba. Othi uphuma ubhekane uthi hayi seyilunga into zami bebe busy behliphisisa yonke into bethi uyadakwa buza ufuna inhlanhla zabo zama ukubathi webula. So guys, ngifuna mina nibe very careful. Into ebiyenza ukuthi obaba mkhulu bagcine bethwala kanzima ngenasidingo amanga ebebeqanjelwa wona ngesikhathi sabo. Isikhathi sethu ke lesi, isikhathi sethu lesi thina sifuna impilo engcono for everyone. Impilo engcono for everyone. Ifuna sikhuluma amaqiniso azokwenza uphile bese uyayidecide ukuthi uyalithatha noma uyaliyeka ngoba phela ngeke sakufunza iqiniso ngenkani. Kodwa ziyabheda lezi izinyanga lezi ezikremile uthola ukuthi uyahamba uthwasa kumuntu naye owathwasiswa nomuntu owathwasiswa nomuntu owathwasisa ukhondolo lento esuke emakhehleni akudala ayekade nawe khuluma ngeenkinga zangaleso sikhathi lezo ayekade nakhona edlala ufinder. Impilo namhlanje ayifuni into eziningi, ifuna wazi ufunani, ifuna ingqondo, ifuna amandla okuvula. Impilo yamanje ayifuni impilo yamanje uphindele emumva. Impilo yamanje ifuna iye phambili, ifuna phambili impilo yamanje. Umuntu bekudonsela emumva sewufundile uqedile nawo wonke ama certificate azothi njengoba wenze lama certificate akufanele uwenze ngesibongo sakini. Yabona funa uwenze ngesibongo sakomalume idlozi liyakubanga ngoba abadacanga abazali. Uqonda ukuthini lo muntu? Uqonda ukuthi wadabule wonke lama certificate uyiqale phansi impilo kahle ukujwayela kabi. Inyoni nje ekujwayela kabi. Kodwa ke nami nje sengingena sengihaza ngixolise nje ake nginibingelele sanibonani lapho nikhona inkalo ngeenkalo sanibonani ngizogeqa amagula ningibekezeleleke mawunedatha encane bandla uthi kuloda ngoba ziningi izihloko engifuna ukuzithinta. Ukhumbuleke igama nguBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqa imiza bafakazana ngotsolodo lamentshisi ethi uza ngihambe nalo ngilifice ensimini uqama uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedanga abaningi unogwadobhadwa ikhulule kumfoka amakhanda kandi indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana wena onyanyayo fuck off uphuza amanzi. Ake ngiqale ngicacise leyo kuthwala. Hayi abanye bosibamba ngendlela ngeke silo silindile ngathi angizazi ngizothini ivideo vele noma uyifice lethu uyakwazi ukuyiqala phansi mengabe si-uploadiwe yabo. Ngeke ngilonge ngilinde ngathi ngiyinyoni ngilonge ngilinde ngithi ngilindile umuntu ebese engenile obalulekile ejahe ukulalela ngithini ngilonge ngilinde umuntu engazi noma uyongena yini. Suka bosibamba ngendlela abantu mina ngisebenza ngalabo abakhona angithe mangithi bagquma bangena. Uyabona ke masikhuluma indaba yokuthwala into le ebalulekile and efuna uyiqonde. Mina ngimabonile abantu mina benukane emndenini.
athi umuntu lona ucebile uthwele ngathi siwumndeni uthwele ngathi siwumndeni lona ucebile njengoba kwagula ubaba wazi wafa wathwala ngobaba njengoba kwagula uma wazi wafa wathwala ngoma njengoba kwaba njeya mhlamba ke nginichazele ngoba phela mina ngindlondlo kahle kahle ngichazele ngithi ukuthi nje deep kancane ngendaba yokuthwala ukuze ube aware hayi mawukhohliswa kuthiwa uthwele kanti awuthwele yabona ngizokuhlukanisela ukuthwala kwangempela bese ngiyahlukanisela futhi nokuthweswa okuncanyana ke lokho ungazi ukuthi uyathweswa uthweswa inkinga ke mawuthwesa ungazi ukuthi uyathweswa usuke uthweswa inkinga ukuthwala ozokunderstanda nozokuqonda yilokho ozovuma ngomlomo wakho uthi yebo mina sibanibani ngizokwenza ukuthi ngiyavuma ngoba kunemithetho yasekuthwaleni ukuthwala kunemithetho eyisicefe ukhumbule ngenkosi emhlabeni ngindodana emazulwini ayikho into engangakuchazela yona ekuthwaleni kunemithetho eyisicefo ekuthwaleni kunemithetho engabekezeleleki ongayenza for this year uyenze next year third year ibisiyaxaka ekuthwaleni izingqinamba zakhona ziyakhula kodwa mawuqala uthatha isinqumo sokuthi wena uthi uyathwala ngalendlela ozothweswa ngayo ifuna wazi ukuthi ingqinamba ziyakhula the higher you go the colder it becomes isekuthwaleni lapho ingakho mina ngeke ngam advise umuntu ukuthi akahambe ehlomeka ethi ufuna ukuthwala ngoba umuntu ozokuthwalisa ngokweqiniso abasekho njengamanje mhlawumbe babili bathathu kwamanye amazwe hayi la zigebengu zonke lezi eculi la zigebengu zonke akho ngishe yodwa ekuthiwa la ikwazi ukuthwala akho ngishe yodwa ekuthiwa la ihlakaniphile kuma level ingakho nje ngisho ngakhuluma nakho ngishe yodwa engangichallenge ngoba lento ihamba ngama levels lento ukuthi ubani uthini akho ngishe yodwa amandla enginawo ngingakhuluma noma ingubani akekho ngaba nesibindi sokungicela esitikini athi asikhulume king ubuthini makuthi akekho ngoba ngingamphendula isent inkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini uyabona ke mangabe uthwala ngizoyikha nje seyiphakathi ngengilo ngichaza ukuthi ufica kwenzakaleni umuntu akunikeni ufice sigodlweni uboneni kanjani yabo ngizoyiqanje phakathi uyabona mawuthwala khona ingqinamba eyodwa esho ukuthi uthwele ngicela ni understanding ngizoyisho eyodwa ithi igazi ozolichitha mawuthwele ulichitha ngombese noma ngomkhonto igazi lokuthwalwa alichithwa ngesibhamu igazi lokuthwala alichithwa ngokuthi umuntu uzogula ayikho leyonto igazi lokuthwala lokufuna amandla lokufuna ukunqoba lokufuna ukwenza izinto zenzeke lichithwa ngombese noma ngomkhonto mhlawumbe noma ngobhushuke as long as imali zotsaza nje kunoma yini ozokuchitha igazi la uyabona mawucela amandla wokuthi manje ufuna ukuthweswa amandla ngendlela ocela ngayo mhlawumbe let's say ucela amandla ngenkukhu ngeke uyidubule inkukhu uthi ucela amandla kufuna uyinqume inkukhu litsaza igazi ulifake esosweni uzowathola ke lamandla kowafunayo ngoba uhlabe ngombese latsaza kodwa noma kuthiwa ubufuna ukwenzani ento izokunika amandla uyithenga inkukhu once yayifela inkukhu ngeke isakunika amandla ngeke isakufezisa lenhloso okade ufuna ukuyenza yokucela amandla ngalenkukhu ukhumbuleke baba ukuthi noma imapha amandla owafunayo ukuthi aweze kuwena amandla angeziwe azo-eda emandleni onawo ayacelwa uma uwacela amandla ngabe uwacela edlozini ngabe uwacela uNkulunkulu ngabe uwacela ezilwaneni ngabe uwacela kuphi la ungawacela khona kodwa amandla ayacela umehluko ukuthi uwacela kuphi amandla owadingayo uwacela kuphi kodwa sengithi mina
Uma ngabe ke nakho samaZulu sama blacks siyakholelwa ekuhlabeni. Uma uzohlaba into oyihlabayo izophumelela ngokwe level enormal yokuphila. Igazi lichithwa ngombese noma ngomkhonto. Igazi lelo uzowathola amandla lapho. Liqale enkukhwini. Mase liyakhula lize kwimbuzi. Nembuzi futhi ithi usebenzisa umbese noma usebenzisa umkhonto noma usebenzisa intshumentshu kuba kuwena, kodwa ngeke uthathe isibhamu ufuna amandla udubula imbuzi uthi hayi ngifuna amandla, noma mawuyithengile imbuzi yayifela ilahle ngikisafezeka inhloso nalento ukuthi uzoyicela ungabe sayicela, ngoba njengoba ifele nje imbuzi kusho ukuthi khona impi elwa against lento oyifunayo ngezinga eliphezulu. Ungathi uyacela kanti usucela entweni elwayo mase kuvala more. Once isilwane ukuthi uzosihlinza noma uzosihlaba sazifela, ungathi ngisayothenga esinye. Bheka ulinda amaphupho nibonisane niwumndeni ukuthi ngabe kwenze njani. Ungayi umuntu obonayo uthi uyobuza uthe usuthenga imbuzi yavele yafa ngabe kwenze njani. Ungabuza umuntu obonayo, lo muntu uzokuhlomekisa. Uzovela athi abadala abayifuna abadala. Hayi abayifuna abadala. Kanti mhlamba njalo. Mhlambe lembuzi ifa nje ngoba kuthiwa qalani nibe nemeeting emndenini nivumelane njengoba nizohlaba anivumelene nonke. Njengoba ningavumelene nonke, hayi ukuthi ngithakathiwe, hayi ukuthi awufuneki umsebenzi, kodwa hlalani phansi niwumndeni. Niqale nivumelane ngoba once nathinta idalwa nithinta idalwa zawo wonke umuntu. Kungabe ngathi idalwa zizochema nobani ngoba lo msebenzi uzokwenziwa ekhaya elikhulu. Bonisanani nize nivumelane, niyamiswa ukuthi ningatatazeli, take it easy, uzofika la nifuna ukuya khona. Kodwa ngoba ucela amandla ngale mbuzi noma ingane, kumele usebenzise umbese noma umkhonto. Akufanele ifele, akufanele uyidubule. Bese iyanyuka isigaba. Sekumele ufike esigabeni sani sokuhlaba inkomo. Sokuhlaba inkomo. Nenkomo futhi ngeke uyidubule ngesibhamu. Khohlwa. Ufuna amandla? Ifuna umbese uyijikijelela noma kuphi, noma intshumentshi noma umkhonto, liphuma igazi bonke kukikizwe. Yonto leyo isho ukuthi njengoba usebenzisa isikhali esifana nombese noma nentshume, uma ngabe izodutshulwa noma izophuka noma izogingqika ifele, lowo msebenzi awusekho. Bengisakhuluma kule level le yethu njengendlela eminyama mawucela amandla. Sengiyadlula ke manje. Sengiya kulabantu ke abacela amandla elwaneni ke manje. Uma ngabe ucela amandla elwaneni, izilwane azifuni igazi lalezi zinto eziningi, zifuna igazi lomuntu nje izilwane. Igazi lomuntu. Ngoba njengoba uthwala, kushuthi unezilwane wena ozozithuma, azifune inkukhu, ayifune imbuzi, ayifune lutho, zifuna igazi lomuntu izilwane. Lo muntu ke njengoba uthwala uzotshelwa ilezo zilwane ngoba awukwazi ukuthi uyathwala kodwa awuyibonile into othwala ngayo. Cha. Uma ngabe uthwala ngezilwane baba, lo muntu ozobe ekuthwesa kumele akutshela iqiniso athi ngizokunika abafana ozobabona bese ukhuluma nabo, ibona abazokutshela ukuthi badingani. Kodwa ngeke esigodlweni mhlawumbe uyafika eZimbabwe uhambe wedwa usuyabuya sewuhamba nabafana niyabonana nithi hayi siyahamba ke madoda, ayikho into enjalo. Uzonikwa into nje ewumuthi enganakekile ukuthi wofika wakhe isigodlo bese ubeka lento bese uzama u1 no2 no3 ukubeka esigodlweni bese uyavala bese ngakusasa uyobheka. Uzothi uyabheka sekukhona izilwane mhlawumbe eziwu4 otikolosha bahleli. Otikolosha abahambi bodwa, bahamba nenyoka ehambisana nalezi izilwane. Inyoka ayikwazi ukukhuluma, itolikelwa otikoloshe into esuke ifuna ukuyisho. Uyathwala ke. Izothini ingqinamba? Ngithi nginitshela ngoba ngiyabona abantu abaningi bayabhayiza, ngeke babuke nje abantu. Izothini ingqinamba? Ithini challenge? I-challenge ithi
Uma ngabe uthwale ngokuchitha igazi labantu, kuzomela umuntu umnqume njengembuzi. Sengiya kulabantu emndenini ke manje abathi mangabe kufa umuntu kuthiwa ukhona umalume ocebile uyena osibulalayo. Lalela ngizonichazela namhlanje. Ngokuthi unalezi zinto anazo esigodlweni akhuluma nazo, zizomtshela futhi ukuthi lalelayo namhlanje sifuna igazi lomuntu, kuzomela umuntu umnqume njengembuzi, litsazi igazi lakhe njengembuzi ngoba ufuna amandla. Unqwenze ngembuzi. Uma ngabe kunomuntu uthi ucebile, kwanomuntu oyifelayo esihlobeni, kwanomuntu oyigulelayo, akuyona into eletha amandla, ifana njengenkomo ezifele, ifana njengembuzi ezifele. Kusuke kuyibhadi nje lapho. Ngeke ngibuza umuntu ukuthi kugula umuntu, abantu bebeginqika nemoto, kuthi wow khona umuntu othwele, abantu beshayiswa imoto, kuthi hayi khona osibulalayo othwele ngathi. Ayikho leyo nto. Umuntu bengabe ethwele ngokuchitha igazi lomuntu, umuntu unqunywa njengembuzi. Njengembuzi. Ingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzohamba noma agcine ngokwelevel yakhe, agcine ethola abantu ukuthi ngenzele u1 no2 no3 nginqumele, kodwa mase nginqumelile kumele lo nqumile abuye nekhala noma neyolimo noma nendlebe ewubufakazi ukuthi uchithile igazi nakho. Ingakho kuke kwaduma lezi zinto ekuthiwa omarigaju. Omarigaju kusuke kunomuntu othwele ngokuthi akabulale abantu. Normally makhona umarigaju akabanjwa umarigaju noma ikanjani. Kubanjwa lo muntu osuke ethunywa umarigaju. Ngokuthi uyaqonda lo muntu othunywa umarigaju ukuthi bangaka abantu esebebulawiwe. That is why egcine engamvezi lo muntu othumile, agcina umarigaju eyibamba injalo ishisa ipholele ezandleni, agcine eyibamba, agcine eboshwa yedwa. Noma esejele lo muntu obekuthumile waze waboshwa, uloke ekubhekile nje ejele, eloke ekubhekile nje ejele, ngoba yindaba ubumunqobela izingqinamba zakhe. Bengichaza leyo kuthwala ngoba angifuni makufiwa emndenini mase kuthiwa hayi khona umuntu othwele siyambona ucebile, ingako kufiwa nje cha. Uma ngabe ethwele uthwala ngokuthi akanqume njengembuzi. Sungabona ke lo hlala ngakhona manje nokubona abantu befile behlinziwe bashiwa kanjalo, khona umuntu othweleke lapho endaweni. Kuleso sigaba ke leso esinye isigaba mase kuzoba khona lezi zinto ke lezi ekuhlupha lezi inyanga zamanje ke. Yizona ke imoshizwe ke lezi zamanje inyanga ezingazi lutho, ezingazi fokhole, kodwa ezitshethi zisile lento yokuhamba ziye emathuneni, zifike ithatha inhlabathi yasemzini yabantu mase zikhanda izinto zazo. Uyabona mina mangigxeka igubhu ngisuke ngikusiza ngokuthi ungamoshi imali yakho, uthenga into engekho engeke izikusize, ngoba le nhlabathi yalomuntu ethathwayo lapha ya ifakwe kwile butternut. Angeke le butternut ize ikusize ngoba yini? Lo muntu owenza lento kwayena akaxhumene nalomuntu amthathayo kuvunyelwana. Akaxhumene, uyaganga. Yes, lo muntu olapha ethuneni ngoba nanka amagama akhe abhaliwe ethuneni ukuthi ubuzimpi washona ngo1988 owakangobese, kubhaliwe ethuneni. Kulula ukumthatha inhlabathi bese uyammemeza asambe ebuzimpi, uyithathe uzothatheka. Ngiyavuma uzothatheka, kodwa umbuzo uthi nje uyithatha inhlabathi uya understanda yini ukuthi manje lo muntu nje usumthatha ngalendlela usumenza isilwane manje, ngoba kuthiwa rest in peace ethuneni. Njengoba sewumthatha sewumenza umkhovu engadalelwe ukuthi abe umkhovu, usumenza umkhovu. Ngenkathi umthatha uhamba naye uyomfaka kule butternut uthi wakhe isigubhu, uyasithatha lesigubhu uzosinika umuntu. Lo muntu omnika sona ngeke simsize ngoba lo moya lo muntu omfaka la bazommemeza kube emsamo. Engathi bemmemeza akayi la umthuma khona ngoba ubayamemeza kubo, bayakhuluma ngaye nakuba engezi noma kwenzeke bammemeza umthumele useyisilwane ajike endleleni uzobe mmemeza kubo athi uyakhona uyafika kanti usumenze waba isilwane. Kunesiphithiphithi esenzakalayo. Ngicela abafethu niyeke ukuthatha inhlabathi zamathuna. Kuyingozi kuwena oyithathayo, kuyingozi kumndeni walomuntu othatha inhlabathi yakhe.
Njengoba sewumthathele umuntu ke manje wamfaka la wamnika lo muntu isigubhu wahamba naso noma wamnika lo muntu lo muthi othi akahambe nawo uyafika endumbeni yakhe uyasibeka isigubhu bese sibekile lesigubhu sakhe lesi akabekele isigubhu ubeke lo moya awulandela lo moya awufuni ukubalana bayawumemeza kubo yini into ezokwenzeka uzolwa ke lo moya la uzolwa ke lo muntu la bengabe elwa lo muntu la kuzokwenzakalani kuwena umuntu osithathile isigubhu zizokonakala izinto zakho ngoba lento onikwe yona iyalwa lo muntu okunikile izolwa ngisho kuyena ngeke akwazi ukwenza imali uma enganigoqanga ngalento ekuthiwa isigubhu uyozabe nemali ngoba enigoqa ngalento ilwa nawe ithathile cabanga mfethu ayikho into oyivumile ukuthi uyayithatha uthe nje wena amabhizinisi ayawa izinto ayihambi kahle emsebenzini nezitha wathi wathatha lento mawuyithatha lento ayikho into awukwazi ukukhuluma nalento oyithathayo awazi ukuthi ifunani ngasikhathi sini into eyenzayo ilwa one way njengoba isilwa ke awazi ukuthi izolwa kanjani ngoba isiyalwa ayisesona isibusiso sekuzoqala aphathwe inyawo umuntu lendlini sekuzoqala ahlatshwe zibhobo umuntu ngoba niphethe into elwayo ngaphakathi sekuzoqala kuvele kushayisana imoto nje kuvele kufa imoto nje ngoba niphethe into elwayo aniqondi ukuthi lento iyalwa sekuzoqala kuvele kuvaleka amadili avalwa yilo moya bayawumemeza kuba uthathile awuwazi wondliwa kanjani watshelwa inyoni nje eyathi obeka amasi obeka inkukhu eyathi ohlaba imbuzi yangakutshela ukuthi imbuzi uzoyihlaba kanjani awukhulumi nalento umnikazi okunika yona akakwazi ukukhuluma nayo isiphithiphithi nje ziyakhala ke lapho kuye leti iqale ilale nomngakho ibuye ilale nawe ibuye ilale nezingane zakho ngoba into engalawuleki wakwahlukunyezwa into owayithatha kodwa ayikazi kusize umehluko nje wathatha ungazi uyathatha wena ayikakazi kusize kodwa ikuhlukumeza impilo yakho ifaka kahell wanikezwa inyoni ayikusizile lento imali owayikhokha awusizakele yilento iyalwa amaphupho mambi yonke into yimbi lapho wenzeni ubuthwaliswa ngokuthi kuvuswe umuntu kodwa wena ungazi ukuthi uyathwalisa awufani nalo ohleli nezilwane esigodleni ezimtolikelayo ukuthi hayike namhlanje sifuna igazi namhlanje sifuna igazi lani na lo mfana omncane uyohamba uzingela abafana abancane manje uzinga abafana abancane manje hayi kuye umthole kuthiwe khona ingane enyamalalile kuphele mhlawumbe u6 months zibuyi sifuna igazi namhlanje ziyakutshela sifuna igazi namhlanje lani lentombazane uyoyifuna intombazane seyishilo ziyayifuna kuhambe kabe sifuna igazi namhlanje lani lalomngakho wayi umngami ingoba uyena osiphazamisayo lendlini umngakho lapho omzingela ungazi uzombamba kanjani ungazi ombulela kanjani ungazi kokwenzakalani yabo agcina shonto esifazana naye ufuna hlone njengembuzi thiwe sifuna igazi namhlanje siyakukhumbuza lani lengane yakho yilezi ekusuke kuvunyelweni nazo ukuthi uzochitha igazi ezikukhumbuzayo lezi onikwa yilezi inyoni ezigcwele umhlaba wonke azikukhumbuza nje ukukukhumbuza zivele zilwe lezi zinto ngoba uvuse umoya ulwa ngokomoya uthi umile buthini kuvele kuqhamuka ingozi ivele kuyene nithi nihleli nomngakho endlini kuvele kusuka umsindo ongawazi yeleleli kuyaxatshwana uyabona uthi uyafika emsebenzini imanagement ayikufuni kube ngazi ukuthi ujikela abantu bala isiphithiphithi khona abantu angeke balingene izulu bethanda bengathandi baba ngenxa yomnyoni babo uyabona abantu abanikeza abantu igubhu ngeke balingene izulu ngoba bahambe beqhonda amathuna abantu kanti umuntu mayiselela umuntu kaNkulunkulu ngeke balingene izulu nonke nina zinyoni enithi niphethe izigubhu nambe niqhonda amathuna abantu no 17 bafana bami ngene izulu ngene menzele ukuthi uKing Bhaka ngiyinkosi emhlabeni ngindodana nizinyoni nyo awuphazamisi umndeni awuphazamisi idlozi lomunye umndeni ngoba ufuna ukufeza inkaniko ongaziqondi
ongaziqondi. Obona bonke labantu ababethi banegroup njengoba ngivale igroup mina bonke bavele bayiphuphela. Ngoba yindaba ngivala lo mthombo wokuthi kumele kuhlukumezeke abantu. Uma ngabe baba usuthatha isinqumo sokuthi uthi uyamsiza umuntu, kumele uyidele ukuthi kusuka manje umata. Kumele amasango avule 24/7 bakwazi ukufika abantu. Kumele ukwazi ukuba ne walk in ngoba lo muntu usuke usuyingcenye yakhe ngoba usuthe uzomlwela inkinga. Hayi umuntu bathi uyakufuna awusatholakali athi uyafika awukho ukhona igora ayikho lento. Uyabona nje mina ngivule 24/7 la kwami. 24/7 ukuthi noma ubani umuntu othi uyangifuna uzongithola. Yabo? Othi angifuna uzongithola. Into ebuye ngiphazamise ukuthi ezinye zegodlo zami is underground. Mangi underground I don't in network. Ngibhizi nabanye abantu underground. I don't in network underground. Ifone kuyona ngoba abantu bafuna ukukhuluma nami, abafuni lento zama receptionist nani. Manje ifone ngicina ngiyishiya kubantu phezulu. Uthi uyafona sometimes ufuna mina. Kanti mina ngi-underground. Ungathi mawufona kulabantu, ufonele nje ukwenza i-appointment ukuthi ufuna ukubona inkosi yakho. Kodwa mawuthi ufuna ukukhuluma nenkosi yakho, isikhathi esiningi ngispenda underground. Kodwa sengizoba nawo 2 days esontweni. La ngeke ngingene underground, la ngizobe ngigade nje abantu abazofona. Sengizoba nawo 2 days. Ngisafuna ukusivumelaneni kahle ukuthi iliphi ilanga einsukwini lezi ezu7 esontweni. At this day mbili engizozidedicate engcingweni ngingangeni underground. Mase ngiyabatshela futhi abantu ukuthi ngoday lo nalo day angiyi underground. Shuthi angihloli angiconsult. Ngizosebenza ngengcingo. Ngizoba no 2 days sisasebenza ukubheka lezi insuku babekezela wena ukuthi uyangifonela bangangithola sifuna ukubheka ngoba mina ngazi amandla amakhandakhandla ukuthi angakanani, ngazi amandla amakhandakhandla ukuthi abanqobeleka ngana, ngazi ukuthi awana nginamba awuwona umthwalo, amandla asemanzini. Ingakho nginedawu, nginkosi emhlabeni, ngindodana kaNkulunkulu emazulwini. Futhi into ezenziwa yimi zinonkulunkulu. Zinomnkulunkulu. Njengoba kukhona umakhandakhanda unomnkulunkulu, as a result akekho umuntu ongavele nje akhulume ngomakhandakhanda noma kanjani. Ngoba unomnkulunkulu. Amandla semanzini. Ingakho noma sibethela ngomakhandakhanda asitshali izinto eziningi egcekeni, kodwa kuba khona nemali emhlophe esifaka egcekeni. Bayazi SSK sabethela nabo abanomakhandakhanda. Nawo ongenawo futhi khululeka baba, uzolithola ithuba ube nawo. Ayikho into engihlukumeza njengalento elokithintwa le ndaba leyengane lokuthiwa mangabe ngagcaciwe ingane ibiza komalungwabo. Webafethu ayikho liyonto, mhlambe kumele nginifundise. Uyabona, uyakwazi uthi ingane ungayizali ngisho ukuyizala, uyi-adopte ingane bese uyayithatha kube ingane yakho. Awumazi uma wayo, awugcagcile naye, awenzile fokon, uyi-adopte ingane bese uyayikhulisa ngomthetho walekhaya, uyinakekele, uyiphathe kahle ingane, ikhule ingane, ifunde. Mina ngazodokotela namhlanje abalahlwa abazali babo ba-adoptwa. Mina ngazi amaphoyisa, mina today a-adoptwa namhlanje amaphoyisa. Mina ngazi ama-celebrate today a-adoptwa. Lento yokuthi kugcaciwe bekuyinto leyo yokugqugquzela ukuthi mawusuqalile wayithatha ingane yabantu, qinisekisa ukuthi uyayithatha kuze kuba uyakoyishada. Into eyingozi enganeni uma ngabe abazali bayo bezolwa, umama abange nobaba. Ngenkathi bebanga labazali mase kanti khona nengane, that is when ingane la i-affecteka khona ngoba kuliwa, kanti khona kuliwa egameni la. Uma ngabe kuzothi kuliwa athi umama ngeke uzuyibona, athi baba ngizoyibona, uyabona loyo mpi ihlukumeza ingane ke.
ngeke izibe smart ingane ngoba kuyaliwa over yona. Kodwa khona ama families angalwi over ingane. Angalwi over ingane. Khona ama families lento le akwazi ukwenza co-parenting. Co-parenting. And ubaba uyayondla ingane, wenza yonke into nani. Leyo ngane ngoba yondliwa ubaba ama school fees aziwo uyena ekabani leyo ngane ekababa. Ugcagcile or not ekababa. Ngoba le mali ayondla ngayo eyedlozi lakho baba, it's about ingane. Ingakho uma wayo usejola nenye indoda and ubaba kana nkinga ngoba manje it's about ingane. Ukuthi gcagciwe or not, it doesn't matter. Doesn't matter. Bayithathaphi lezi inyoni lento ukuthi bengabe ngingacaciwe noma ngezakalani ingane eyakomalume. Ingane yakomalume wena baba mawuzohamba uhogela zonke izimuka nandwendwe egcwele umhlaba, ulahla ingane yakho undize nezimuka nandwendwe ayikhuliseke umama nabantu bakubo. Asebenze kanzima umama ukhulisa ingane yakhe ayifake ekoleni, even othisha ekoleni baza umama bamazi inhlobo ubaba, umama uwevuka nengane yakhe yabona ngishema res umama ubaba uhogela izimuka nandwendwe la ihogela khona uyabona mayisindala ingane isithini, isithi mina ngifuna ubaba wami, iyahlanya leyo ngane. Ukuthi wona ilalela iyahlanya ngoba yindaba. Uma ngabe seyithiya kubaba wakhe futhi kumele manje umama wonke amandla akhe funa idlozi la mama liwa withdraw qale phansi ka yikho leyo nto leyo. Ayikho lonto leyo. Ingane eyalomuntu oyikhulisayo, eyalomuntu oyinakekelayo. Ingane kunabantu abanamalokhuzana, abanama orphanage, uyabo la khona izingane ezingenabazali beyinakekela, beyikhulisa, beyifundisa. Wena onakekela izingane eziyintandane, leso ngane ezakho ngoba uwena ozondlayo, uwena oyikhulisayo, uwena oyinakekelayo. Shuthi umama noma ubaba la ukhona onezingane eziningi. Umuntu benezingane eziningi uyaxhaswa uhulumeni. Funa kuxhaseka uhulumeni ngoba wena wondla intandane eziningi. Funa kuxhasa uhulumeni. Hayi kodwa lokuthiwa hayi ingane yalona bangazosibhedela abantu nje, bangazosiqala ngoba yindaba lento kugcina manje bexabana abazali bebanga into ebhedayo. Uma ngabe kuzobanjiswa nake nakho sebehlukene, ubaba uyayondla ingane ihleli nomama, umama naye uyabona, and nengane umoya wayo uyafila ukuthi hawu ubaba uyanginakekela, umama uyanginakekela, uyabona. Sekumele babonisane abazali ngoba vele bayazwana ngithi ukuthi ke isiphi isibongo esosebenziswa ingane. Bethanda umama athi hayi baba ngoba vele ukhona enganeni yengane, isibongo baba yesakho baba sisebenzise, uyabona. Nomama athi hayi baba it's fine, lalela khona omama bayitshelayo bandla la ngaphandle, khona omama basazi isitori sabo abangafuna emsini, but only the best. Lethe ukuthi manje ingane uyothi mayinenkinga isiyasebenza uthisha sekuthiwa hayi ziyabhetha into zakho ngoba isibongo sakababa wakho babengacacile. Hamba uthole kanjani umsebenzi ukuba uthisha ngacacanga? Uthole kanjani nje? Ngoba njengoba uthola umsebenzi shuthi it's not about lento leshiwe lezi inyoni. Lezi inyoni zidonselana emumva. Kanti masuwatholile ama certificate onawo, wena enzenjani wena? Funda uye phambili, ubambisane nabaqashi bakho, ubambisane nabantu ophila nabo, ulwele ukuya phambili nempilo. Kodwa bekathi washintsha isibongo, uya understand ukuthi yonke lento izoshintsha. Beke waqala wena umqondo ubeke esibongweni, uya understand ukuthi usuphazamisekile ukubeka imqondo entweni ezokuphumelelisa. Bese kuzoba ilento yamakhandlela. Ikhandlela eliyisiqalo futhi eliyisiphetho masikhuluma ngomuntu ongasekho emhlabeni lilodwa. Awamabili lilodwa ikhandlela elikwazi ukudila nomuntu ongasekho emhlabeni okumele akhanyise izinto zakho. Lilodwa yilela laziyo. Iliphi lelo? Ikhandlela elimhlophe, ilona kuphela. Why kwelimhlophe kuphela ikhandlela elibalekile? Ingoba nangalesikhathi kulela umzimba ngebhokisi lilodwa ikhandlela elikhanyiswayo makulela umzimba kuba ikhandlela elimhlophe.
and akahambi lodwa kusuke kunezinye izibi mhlambe eziqoqwayo uzibeka la ngakulona bese kuba nabantu abasuke bezonikela njengoba njena ulela umzimba imnikelo bese kuba nemali eduze kwaleli khandlela kuba nemali yonke le mali lesuke abantu bezonikela kumele ibekwe ngakulela khandlela leli ikhombisa ukuthi lo selele into ekumele ayenze akakhanyisa izinto alethe imali ingakho manje yobona kushoniwe kumele niphathe imali ngoba njengoba niyobona kushoniwe aniko bacindezela kodwa niyobathandazisa ukuthi after lesimo esenzekile uNkulunkulu uzoqhubeka abakhanyisele ungakhulumi ngomlomo ungakhulumi ngomlomo khuluma ngani khuluma ngezenzo beka inyuka beka inyuka mina ngaya komunye umlindelo ngiseyimina ngingakabe uking ngisewubhaka ngiyitshela ngake komunye umlindelo khona lemlindelo ukuthi makushoniwe uthola ukuthi mhlambe kule la ekhaya abantu bakhona abahlukene phakathi mhlawumbe abanye bawushembe abanye bayuzayoni abanye babapostoli yabona abanye babapostoli abanye basindisiwe njengoba kuzoshulela la akusekho ngalomuntu ohambile sezenzani seziyalwa lezi ezikhonzayo umuntu nomuntu ufuna kubonakala ngathi ibandla lakhe noma isoto lakhe elugabhadiya uyabona ukugcina ekuxatshwana kubanga ukuthi hayi ithina akunina is no longer about umuntu odlulile kanti lo msangano bazowenza nami ngikhona awu ngavele ngayikhola into order ngathi njengamanje la sizophelezela lo seshonile ngeke ngimbize ngegama ngathi ke ngiyabona maningi amabandla ahlukahlukene afuna ukuphonsa itshe esivivaneni ngiyawavumela yes cabanga nami ngivunyeliwe kodwa sekumina manje osephethe la sengikhuluma mina phela manje ngiyawavumela kodwa kusuka manje mina ozoyimonitha ke manje lento izohamba kanjani angibekiwe ukuthi angiyimonitha mina kade ngaba lento engiyona hayi namhlanje ayizona imina ozoyimonitha lento le ngoba ngiyabotha wonke amabandla afuna ukuphonza ngokuthi umndeni njengoba ususele sonke siyazi ukuthi lo seshonile ube yi breadwinner okusho ukuthi wena la ozokhalisa lo mndeni akube ukuthi uzokhalisa ngeqiniso ikhona imali oyiphethe ozokhalisa ngayo lo mndeni ngoba mina njengobhaka nguphethe u5000 ngizokhuluma ngalo 5000 wami ngizodedela engihamba nabo uma kuukuthi uyizayoni fika nemali engaphezulu kwalo 5000 sushayele emndenini ngikunikeze ithuba mangabe ukuthi uyibandla labapostoli fika nemali engaphezulu kwaleli bandla usha ngoba njengamanje sizoduduza umndeni ngeke ukuthi kududuzwa sibe silwa sodwa ayizi imali ngangushaya 5000 wami akushaya 5000 kanti baba ngumsindo kanje abanalo ngishiya isente emaphaketheni bazofuna ukushumayela mahala ngakhipha 5000 ngayidalela mina ngakhuluma awujabulanga umndeni khona bohodoba abangangeni enkonzweni abama ngaphandle kwetende bele kube ishayela into abayiphuzayo ngathi mase ngithi manje ngizosebenza ngemali ezongena emndenini ngezohodoba bengivuma bathi yabona ke hayi inkunzi ke le ngathi ngokukhipha 5000 kwaduma ihlombe kwaduma yonke into ngathi umuntu ozoshumayela la ozoqala duduza umndeni ngoba into eduduzayo njengamanje angena imali kuzizwe lenkosi izwi lenkosi elamba nendlala alibusisiwe masinje isimo alibusisiwe yabo so ngivezelani lento ngivezela ukuthi empilweni kufuna ulwela ukunqoba empilweni uyigade into ekudonsela emuva bayakudonsela abantu emuva ngenkulumo bayakudonsela ngezenzo bayakudonsela bakunikeze into ezokulimaza bayakudonsela ngokuhlukanisa umndeni ingakho ngichaza into yokuthwala ukuthi ijule kangakanani kunokuthwala wazi kunokuthwala futhi ungazi uma ngabe uthwale wazi usuke wazi ukuthi igazi lichithwa ngombese noma ngomkhono mangabe unikezwe into nalokunikezile kwayena usidididi kuzozigulela abantu baphathwa amakhanda amaqolo ulethe into ongazi awazi ukuthi kwenzakaleni lekhaya awuyifaki into ongayi-understand egcikeni lakini noma egcikeni lakho ngkhona ngukho ngibhaka
So ikhandlela elibalulekile lilodwa vo elimhlophe ikhandlela ngoba lele limhlophe umufi wayelele nalo eboxini livuthe eceleni ukhona yini umuntu owake walindelwa ngekhandlela elibovu ukhona yini umuntu owalindela ngekhandlela eliblue ukhona yini walindela ngekhandlela elimnyama so kuqhamuka namhlanje ukuthi ikhandlela eliblue abadala bathi eli green bathi eli yellow bathi uma kuukuthi labadala alibekwa ngani ngesikhathi kuleli bhokisi akele kube liyelo kube liblue ngoba vele uya kubantu abadala lo muntu awakhayiswa ngani lamakhandlela akele yini ikhayiswa lodwa elimhlophe ngoba into okhonjiswe yona iyona oyaziyo bonke abantu abadlula emhlabeni bakhonjiswa elimhlophe ikhandlela libeke eduze nebhokisi lapha ngasemsamo ilona futhi okuzothi noma usufuna ukukhuluma naye okumele usebenzise ikhandlela elimhlophe ngoba akubekwa imali benikela abantu uphinde ubeke imali emhlophe lapha yana bese uyacela uzoyi-understanda lento ngoba uyazi ngisho noma esawumzimba kunebhokisi kwakunekhandlela elimhlophe nemali uyayi-understanda leli elibovu liqhamukaphi qhamukaphi elibovu ubani oqhamuke naleyo mfundiso iyenqova zamakhandlela aqhamukephi amakhandlela hey ngazodlalwa ngabantu uma kuthiwa ikhandlela iblue elabantu abadala ngithi mina mangabe kushoniweke alikhanyiswe liblue ikhandlela lekelwane ngazodlala inyoni la liyekelwani ngoba kukhanyiswa lodwa elimhlophe futhi ikhandlela eliwuvula vala elimhlophe hey yabo ekutheka ngokwami bengisazokhuluma ngoba ziningi izinto abantu abafike bagoqane bodwa emakhoneni bese kuzobuya sizobhedelwa la ngasho ngathi kuphethe mina manje la ka social media kuphethe mina angizocela ukukhuluma ngento ngiyazikhulumela angizocela ukukhuluma ngomuntu ngiyazikhulumela futhi imina ophethe wonke umuntu othi umelapho la lo muntu ngaphansi kwami ngiyangizwa nithini ngaphansi kwami mange njalo kuyanyiwa wonke umuntu ungaphansi kwami mange njalo kuyanyiwa okholozayo asho athi hayi king ngiyakoloza ngizoqala ngikubheke ukuthi ubani unani uhlalaphi uhamba ngani basiyakhuluma ke ngaqhamu nje omatapudaka bezongithatha amashansi omatapudaka faqala ngikubheke ukuthi lento othi uyayazi isikusebenzele wagcinaphi abantu subasebenzele bagcinaphi qala ngikubheke eqala ngathi singathathana amashansi Ikama nguphaka isibongo wanzamba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uphaka udakwe yini ngingqwale bhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa lamentshisi awuzwa yini ludu uhambo la ka spiritual ngomhla ka 3 June sobe siphelele la ebukhosini wonke umuntu obephelele la siyoqhubeka nensebenzo esayiqala kakhulukazi nalabo abasala and bakhona futhi abathe basazobuya babekhona la ka 3 lamanqamu Katri mina uhambo ungangitatazelisi bandla please mawuhamba nami ungangitatazelisi mina ngowakho manoma khanda azi ukuthi you own me unoma khanda uyang-owner yabo manje mhla ka 3 la mina ngifuna abantu bafike mhla ka 2 ukuze ngikwazi ukukhuluma nabo sijule kule game ngifuna ukukhuluma ngijule kule game khulume ngijule mhla ka 2 so besivalelene funa bakhombisa ukuthi nginamandla angakanani mhla ka 3 main event uma uthi uthe senza insebenzo saye emanzini kwaqhaqeka izinto zakho wajabula ufuna ukuphinda you are more than welcome ngoba masidlula kule funa siye kwingqinamba elandelayo asikwazi ukudlula kule kukhona abasala khona elandelayo ingqinamba emnandi yokunqoba elandelayo
manje ifuna amasamba sambe sonke mina ngenzeni ngiunderstand ukuthi kunjela kunje ngikhona mina ngicela la ukhona mfethu ukhululeke dedela ublood manje izitha zakhe ezikujwayela kabi ngicela wehlisa umoya wehlisa ulaka sikhona manje soyilwa lempi ngephela lokwadlala izinyoni zikuxhaphaza emhlabeni khona manje ha ayinkhona manje mina ngikhathela abantu abanamanga mfethu umuntu asimislide isizwe asimislide ngithi mina lilodwa ikhandlela elisebenzayo I can die for that ngisho ngaye enkonzweni makhayiswa ikhandlela kukhayiswa ikhandlela elilodwa elimhlophe umuntu athi khona blue or yellow kodwa makuthiwa inkonzo yamakhandlela ubafica bebambe elilodwa elimhlophe yindaba ngokubambile ublue no green no red ngoba uthe wena amakhandlela edalwa maningi yini pho kwinkonzo yamakhandlela ubambe elilodwa elimhlophe ulibambelana ikhandlela elimhlophe kuphela awubambi ngani wonke abovu ube isiphithiphithi why ubambe elilodwa ubuthi maningi amakhandlela kodwa edalwa hayi elinye lawo idalwa zako malume elinye idalwa zasekhaya elinye fusek ayikho lonto fusek mangabe se usunenkonzo yamakhandlela ephakamisa izidalwa kubanjelwane limhlophe kuphela yini ungabi busy uzulibambe nangomlomo yini seyigcwele izandla ubambe wabova green blue awubambe ngani wonke inkonzo yamakhandlela awubambe ngani wonke khona thina manje la umuntu bengabe khuluma umuntu bengabe esebenza abantu le basebenza khona akasela sikhona thina monitor everything njengamanje ngifuna mina abantu baye phambili ngenkani nawo safunda mfana lalela into yokuqala yokuhlakanipha is to educate yourself funda ngoba empilweni wena okumele ube nengqondo amandla wena ukhomba indlela even naka spiritual wena uyaplana amandla bese yakuhlelela ingaka kwakuthiwa qala uyaplana uNkulunkulu bese yahlela awuvela uhlelelwe ungaplananga uma ngabe ungahlakaniphile uzoplanani ngoba uhlakaniphile shothi ayikho into yakhe ezohlelwa ngoba vela uhlakaniphile kanti mawuye esikoleni ingqondo iyavuleka ukwazi ukuplana ukuze kuhlelwe ay papa yini ngizonibona yabo papa yini inamba 0798130260 ino WhatsApp futhi le number ngiyanithembisa makuthi uke wafona yanga answer ngisuke ngiunderground yes kodwa sengibeka umthetho othi ke mangabe kubalulekile eyibambo phezulu ungahleli appointment kulento ebalulekile ufuna ikhuluma nami sengibatshelile ukuthi abonginokhela kanjani ngoba ngisumse esigodlweni sekukhona indlela engenze ngathi abonginokhela angalokho umuntu uking Bhaka ubhizi akonginokhela ukhulume nami still nalento fast mase ngiyaqhubeka ke ngoba abanye bafona befuna ukuzizilama makuthi ubufuna ukuzwa izwi nje mfethu hayi linda makuthiwa ngisabhizi kodwa makuthi khonto ebaleka ngempela ofuna ukuyiconfirm ukuthi mina hayi baba ubacela yazi ngicela niye kuyena uking Bhaka ushilo bathi masicela anongena kuyena ngiyacela bandla mntana nami la ukhona hamba uye kuyena umtshethi ngicilile ngiyolibamba ngiyibhizi nginjalo ngiyocela uxolo kunalo engobe ngiyibhizi naye ngiconsulta ngithi uxolo kancane imini engithi abantu abeze ngiyocela uxolo ngoba mina ngihlala esigodlweni kusuke kusele kushona ilanga ngisesigodlweni yabo kodwa sengithe kulungile angiphazanyiswe ngizodila nalo suke sibonana ukuze kujabule lo osuke efona ngiyabonga kakhulu baba yini lapho nikhona